Umsebenzi owenziwa njengamanje awenziwe uqhubeke and all that, but engikholelwa kuwo mina ukuthi ake ku-investwe kakhulu kubantwana lapha ey'kolweni, lapha phansi kubantwana, kuma-children, bafakwe kuma-program azobafundisa ngokuba nesimilo, azobafundisa ngokuba ne-patriotism, ukuthanda izwe labo kuqala. Kufakwe ingane isasencane ukuthi ilwele izwe layo, ngoba lezi zinto lezi uma uzibuka indlela ezenzeka ngayo zikhuluma something nge-background nokukhula kwey'ngane zase-South Africa, ukuthi iy'ngane zase-South Africa zikhulela endaweni enjani, zikhuliswa kanjani, yini ezifidwa ngayo zisakhula, le eyenza ukuthi uma sezifika kuma-position abaluleke njengalawa oSenona nabanye abakuwo bese benza lezi zinto abazenzayo. Yingoba uma ungabheka vele kukhona izinto ey'thile ezishodile uma kukhuliswa umntwana. Buzofika kule simo akuso nje vele umqondo wakhe ubu-selfish, yinto vele akhula nayo, mhlampe enganakekile kangako. Ngoba uma sebefika laphayana bafike bazicabangele bona kuphela ukuthi uma kuzuze bona nje, uma kudle bona nje nemindeni yabo kuphelele, ukuthi ubani bayafa noma bayabulawa ukuze kuzuze bona, abanandaba. So mina ngikholelwa ukuthi inkunzi isematholeni. Ama-future leaders akubantwana lapha phansi kufanele ukuthi ku-investwe kakhulu kubo, bafundiswe ngendlela yokuziphatha. Uyabona nje abantu abafana nobhuti lapho uPhakela Umthakathi, ngiyafisa ukuthi ama-program afana nalama-boot camps enziwa obhuti uPhakela Umthakathi, uNkosikhona Ndaba lapha kwaNongoma, angasaphothwa kakhulu ama-program afana nalawo, because uyabona ukuthi abantu abafana noPhakela Umthakathi bane-passion, bane-patriotism, bayalithanda izwe ngempela. Uyambona umuntu ukuthi lo uyalithanda izwe futhi uyafuna ukulilwela, uze sacrifice isikhathi sakhe esiningi ukuthi aqoqe abafana abancane abakhulise ukuthi balwele futhi bavikele izwe labo. Because njengamanje singakwenza esikwenzayo manje kubantu abadala, vele umuntu omdala akavami ukulungiseka, akalungiseki. Njengoba uzwa nje nalapha kuma-commission uma ngabe bebuza imibuzo basaqhubeka beqamba amanga khona lapho, okubonisa ukuthi abazimisele ukushintsha la bantu, sebadala ngithi. Abayazi lento yokuthi baboniswe ngale nto okuthiwa i-patriotism sebebadala. Bona bazi ukuthi into eyiyona yona yile eyenziwa yibo yokuba selfish. Yingakho kufanele ukuthi manje sifokhase ey'nganeni ey'ncane, senze ama-programs aqondene ney'ngane ey'ncane, kufundiswe iy'ngane ey'ncane ukuthi izwe lithandwa futhi livikelwe kanjani. Siyabonga kakhulu Msholozi ngokuthi ku-MK Party unazo iy'nhlelo ey'fana nalezo zokuthi wenze abantu bathande izwe. Njengoba uqale i-MK Party ngale ndlela uye wakusho ukuthi uyafisa ukuthi iy'ngane ey'ncane especially lezi ezingezwa ney'hluphayo, engathi zingaphilisa okwamasosha, zifundiswe ngaphansi kwe-program ye-MK Party yamasosha ukuthi kusho ukuthini ukuvikela nokuthanda izwe. Kwangathi izinto ey'fana nalezo yizona okunga-investwa kakhulu kuzo entsheni nabantwana. Yilokho mina engingakusho nje ngomfo kaMkhonza. Yes, nami ngiyavuma, i-South Africa is no longer a safe place to live in. Kunzima kakhulu futhi njengamanje akuna-direction, awuboni nokuthi yini eyenziwayo ilo hulumeni ophethe njengamanje ukuthi usikhiphe kule simo. Kunalokho nje kuyaqhutshekwa kudifendwa le simo, akuthathwa ama-action nala ma-commission aqhubekayo. Uyabona ukuthi kuyenziwa nje just, uyabona ukuthi le will ayikho kuma-politicians aphethe leli lizwe ukuthi ngempela kushintshwe isimo. They are just there nje ukuthi ba-pretend-e as if they care, bazi kahle ukuthi they don't. Umfo kaMkhonza-ke lo bengithi nje ake ngikuveze lokho ukuthi i-South Africa is no longer a place to live in. Nami ngiyavumelana nalaba abasho njalo. Uthini umbono wakho? Ake sizwe wakho umbono kuma-comments. Thank you so much. Ngiyacela niqhubeke nisapotha le channel ngokusubscribe nokufollowa. Thank you so much.